Hayi mantombazane ngicela nikhulume nami ngiphathiseni ngibe isithunywa senu ngiyathumeka kanti nifunani ngizowuthatha lo mlayezo ngiyothi qithe ebafaneni ukuze abafana mhlambe bani understande kangcono ngoba iyangidida ke le kuhlala uthi ungathi nyaka ngiza nendaba. Hello sanibona ni Dumelang igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zonisambela le kude phezulu. Time, it's a story time. Ngithe mina ngizoba isithunywa senu nina nje kufanele nikwenze ukuthi ningithume ngoba ngiyathumeka le ngilande phakathi galakada ku Facebook lapha emzini wamantombazane eLadies House. Uthi ugela ayike ma girls ayike bafazi ngilamleleni angisazi ke ukuthi uma ngabe isinje emjolweni isiku level bani ifika kanjani yona la kodwa ke yabona ke le ngifakela ku office romance because ine office. Uthi nako ke emsebenzini ngiba ne colleague emane ihleli iloki ngibuza makoti wakithi ngizitshela ukuthi hayi lo bhuti kusho ukuthi uyangifuna ngoba uhleze ngibiza ngomakoti wakubo kanti ungibiza ngomakoti wakubo nje ungifundela ubhuti wakhe. Uthi hayi ke kwenzeke ke bagcine basihlanganise mebesihlanganisa ke lapho ubhuti lo usebenza kamnandi and ukwenza konke nje emjolweni. Thi ngiqale kahle le ndaba ngevele ngiyifunda hayi esibaro wenu akakhuluma inhlobo bafazi ngimqome ngomatch ngangiloki ngithi uzoqaqeka ngoba sisanda kujola hayi lutho lapho ngamfakela ubhuti wakhe ngisebenza naye wayeloki ngibiza makoti wakithi ngithi ngicabanga ukuthi ungifunela yena kanti ungifundela ubhuti wakhe ongakhulumisa inhlobo. Uyakwenza konke okwenziwa emjolani kodwa he never have a conversation with me. Uthi umogayo usebenza kahle uright uromantic uthinga ngisho nezimbali into azoyibuza yona nje ukuthi uyazithanda yini abese yakuncoma athi umuhle useqedileke noma ngithi ngizama ukufaka ingxoxo uphendula lokho azitholele nje you can tell ukuthi into errong yena akayiboni uyazithulela nje nibukane hayi nanokuthi uzophatha ifone lapho usebenza kahle his romantic angazi yini inkinga yakhe ngihlala naye kuze kube muncu umlomo akakhulumi kwanhlobo nje umuntu wakhona uyangikhipha lalela ke uma sesidla sihlela lapha restaurant sesidla engazi ukuthi sama strangers angazani inhlobo who are sharing a table. Ngambuza ubhuti wakhe uthi hayibo kanti unjani menjena lona wathi ucela ngimbekezelele bafazi umthetho wakhe nje unje. Uthi kuyimanje bafazi ngikhuluma nani nje ufikile izolo la kwami emini ngizontshela into asayikhulumile ungilandele etown wanginika ikhadi wathi ucela ngithenge engizokudinga sangena eCheckers nase KFC lapho saqhubana uphethe itrolley akasho lutho ngimbuza kukhona yini okudingayo hayi umuntu uzithulele nje akasho lutho. Safika ke endlini ngayogeza ngakhipha ukudla ngiyambuza ngikufudumezele yini athi yebo ngimnike athi uyabonga sibuka ibhola ngimbuze hayi ngimbuza hayi ngimbuze ke mina hayibo usephi lo mfana omncane wePirates aphendule nje athi bamthenga phesheya anginike ifone yakhe avule uFacebook athi nayi team yakhe entsha. Lapho angazi kahle lapho ngazi kahle ukuthi umfuke nguyephi usho ukuthi usisilebe uzumfuke lapho ngazi kahle ukuthi umfuke nguyephi ngithi ngenza iconvo phela ngoba ngihleli nomuntu wami sibuka ibhola sonke liphela ibhola ngimbuza uthanda ukudlani ngiphekeni athi uzodla noma yini engiyenzile ngiphekeke mase sidla ke ngithi othi ngimcuphe ngisusa ukukhuluma ngimphakele ngimlethele iglass enamanzi mina ngizithelele icoke azithulele nje angibuke aphuze amanzi akhe la ngimthelele wona abonge athi ngipheke kahle ngisukume ngizithelele ice cream ngihlale eduze kwakhe azithulele nje ngithi awuthandini athi ungangipha mawusakhona. Yaphela ke inkulumo yosuku mani bheka uyaphila kahle ekhanda nomciwa yimina. Mina umbuzo wabantombazane nifunani abafana bayakhuluma nithi bakhuluma kakhulu abafana bathula nithi bayathula ngithumena ngibe isithunywa senu nginihambisele umlayezo ukuze abafana understand ukuthi kahle ngempela nifunani ngoba hey cha aniyazi nifunayo.